lapha ema-village kunemizi ephila ngaphandle kogesi. So-ke sizama ukuthi silungise le ndaba yogesi ilokishi lonke sizokwazi ukuthi sindlule once and for all. So siyaxoxisana nemphakathi lapha ukuthi kufanele ukuthi silungise le ndaba yogesi. Sathi sibathembisa futhi ngaleso sikhathi ukuthi nangu usokontraka ozolungisa le ndaba yalezindlu noma le ndaba yemizi enganagesi. Endaweni yasema-village sazi kamnandi inkinga ababhekene nazo. Inkinga eziphathelene namathuba emisebenzi, izinkinga eziphathelene nendaba yesuwa, izinkinga eziphathelene nako konke ukuphila, imigwaco, ama-street light, yamanzi. Siyazazi lezi ndaba, but kwamanje besiyokhuluma ngale ndaba ephathelene nogesi. So siyafisa ukuthi-ke abahlali bangahlukumezana, kube nokuthula ukuthi usokontraka akwazi ukwenza umsebenzi ngesikhathi esimnike sona awuqede masinyane. Sidlulile-ke futhi saya e-Ward 14 ekusendaweni yase-Group 10 esandleni sakho sesinxele mawuqhamuka emahamba. Lapho kunezindlu zomchaso kakhulu, mara zikhona nemizi eseyakhiwe abantu esabadayisela itangi lesikhathi sidayisa itangi. Khona lapho bekuyinkinga efanayo ukuthi bahleli abahlali lapha abanawo ugesi. Njengoba banganawo ugesi kwenza impilo ukuthi ingabi lula, futhi impilo ingabi safe. So-ke nakhona sidlulisele khona usokontraka namuntu. So saqhubekela endaweni yaseziphunzini. Endaweni yaseziphunzini besize nenkinga efanayo yendaba yogesi ukuthi solo kubalinde iminyaka engekho ngaphansi kwemihlanu ukuthi sibuye sizoxoxisana ngendaba ethinta ugesi. So namhlanje-ke ngifikile la emphakathini waseziphunzini nakhona ngabanikeza usokontraka ozosebenzisana nabo ekutheni kukwazi ukuthi kutholakale ugesi, abantu babe nempilo engconyana kunale abayiphilayo and babe safe, ngoba abakhala ngako kakhulu ukuba safe ngoba abaphephanga ngokuthi kumnyama and all these things. So-ke namhlanje-ke siwulethile ugesi. Indeed nakhona siyayazi inkinga yesuwa esiphunzini, siyayazi inkinga yamathuba emisebenzi, siyayazi inkinga yemigwaqo, but ngibanikezele i-guarantee engizokwenza sure ukuthi ngithola ithuba eMkhondo radio station ukuthi ngizo-explaina masinyane ukuthi siyacela ukuthi labantu abakhe ezindleleni basale basuka, ngoba akuzukuba mnandi ukuthi sisebenzise isandla sensimbi, kodwa kanjalo futhi akuzuba mnandi ukuthi abantu bahlale impilo zabo bangabi nogesi ngoba kukhona umuntu owakhe endaweni okungasilo ilungelo lakhe lokuthi akhe khona. So-ke sinethemba elikhulu singumasipala ukuthi akekho umuntu esimdayisele thina ngokwethu istandi la, but-ke la kunabantu khona ababanga iy'tandi bababili babathathu. Uma sendaweni enhle noma endaweni e-right sizoxoxisana nabo bobathathu ukuthi siphuma njani. Ekugcineni sizoyithola indawo la sizothi laba abangayitholanga indawo bayoyithola khona. Kodwa kwamanje sizolungisa indaba yogesi endaweni yaseziphunzini. Osendleleni, owakhile ngaphansi kogesi, owakhile kungafanele akhe khona, sizosebenzisa isandla sensimbi because asisana option, abantu bafuna ugesi endaweni yaseziphunzini. So ngibaxoxele futhi ukuthi ugesi akusiyona into yamahhala. Ngifuna lokuthi lo gesi bawuthenge, bawusebenzise, bawuthenge. Akusikona ukuthi sebazowusebenzisa mahhala. Asifuni futhi ukuthi babridge. Uyayibona? Sishilo futhi ukuthi inkinga yamanzi eziphunzini siyayazi ukuthi kunenkinga ephathelene namanzi. Njengoba u-Eskom bohle usimuce ugesi kwenza kube nzima ukuthi silethe amanzi ngoba amanzi siwapampa from eMkhondo siwakline bese siwaphushela phezulu ukuze akwazi ukufika ebantwini. But-ke uma ungekho lo gesi kuba nobunzima ngoba ama-generators wethu aba ney'nkinga ekutheni akwazi ukusilethela amanzi. Kodwa sixoxisene no-municipal manager ukuthi akasifakele ama-generator so that makuhamba ugesi ama-generator aqhubeke apampe amanzi, kunganzeki ukuthi awukho ugesi namanzi abasanawo. Siyathemba kakhulu ukuthi sizoyilungisa le ndaba yamanzi. Siyazi endaweni efana nabo Polar Park bahlala bahlukumezeka njalo ngendaba ethinta amanzi, nelokishi kanjalo ngobukhulu balo liyahlukumezeka ngendaba zamanzi, but inkinga esiyaziyo, inkinga esizayilungisa. Siyabonga.